my sex rap is a must. It's a must. Yeah. Kade ngifonela Nakhuluma Manuel. Nakhuluma khuluma nomfasikoko. Joel ngambonyazo. Umskorazi ngicela ngifuphe umskorazi. Kanjalo tonga It's so cold and warm, the homie never ever leave your strap. Man, I like it when she innocent, I like it when she bad. When I start to hit it hard, until she come in there, I make it clap. Yeah, sakambanda. Sek. Siyabuya wena. Ufuna isitonga. A few moments later. Uma kancane wena wazuza umuntu umesosha. Umuntu umesosha man. Umuntu unebhamu. Umuntu uyahlonishwa la ngasekhaya. Inkabi. Lehlanye nini ekhaya engasebenza. Akuyona irazi. Fusa manje lehlanye nini Links.